Bafowethu ninjani? Hayi siyazama bafowethu, akukho kubi kakhulu. Inenye bafowethu i-challenge lento ingivelele namhlanje kuseni. Yabo udaba lami nje ludeke kodwa ngizozama ukusummarize bafowethu ngoba ngiyanazi nisebenzisa idatha, so idatha liyadura. Kini hayi kimi. So bengikade guys ngiseJozi kune meeting ebenginayo eSandton ngokuthi ngifuna ukuthatha iSandton ngiyi-own nje kube ngeyami yabo, bese konke okuzokwenzakala inzuzo ize kimi. So lo meeting leyo ke okay ihambe kahle noma singavumelananga kahle kodwa kuyathembisa ngizoyi-own. So mase ngihamba ngidlula eSoweto ngaba nenkinga ke bengihamba ngeLegend 50 yami lapha, so bangikhomba ke bayithatha le monto le. So guys ngireportile kudaba emaphoyiseni, nakhona emaphoyisa ayuthi ngireportele ukuthi ngifuna ngikhala ngani, anginankinga kakhulu. Amaphoyisa bengenzela ukuthi i-ID yami wakune-ID yami lapha ama-personal belongings, i-laptop yami, ifoni yami. Okay, anginankinga ne-laptop nefoni, even though noma kuzoba i-process yabo ama-password yabo because itahlekile vele. Imonto anginandaba nayo futhi angikwazi ukuba ne-stress ngeLegend 50 sengihamba nge-55 ngineG-Wagon ne-Porsche ne-Ferrari yami nama-Benz kasekhona nje okunye. Ngiyacela guys maphoyisa mani bathola la bantu abenzi balento ebenzile wabangilimazanga, ningayithathi imonto ngabe kuba selfish mangathathana imonto. Ngicela nedi ningitholele kakhulukazi i-ID yami ngoba kuyi-process bafethu ke Home Affairs nani yabo nje lezi zinto lezi sokuhlanganisa anginasikhathi, isikhathi sami asingivumeli nje. Asingivumeli bafethu, so ngiyacela ningababophi. Ngifisa nedi ID yami okuyona number 1 ebaluleke kakhulu. Okay, ifoni sengabuya ne-laptop le yase iStore ne-iPhone yami i-Pro Max 27, but angina stress nakho kakhulu, angina stress. Ngiyanicela ngosami imonto angifuni mina ukuba selfish. Imonto bekhululeke bengayistrip bengayisebenzisa imonto. Okwami ngifune ngibanike i-paperwork ibelonge kuba imonto, logbook kube ngakubo konke. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyabonga kakhulu. Hayi ningakhalela imonto, ngiyanicela ningakhalela imonto. Imonto akusisi stress imonto.